Ingane zakho. Ilo mdala kuphela ugaziyo. Laba ncane bakeXhopho umusocial worker. Ngoba ngababa sase ngoba ngigula. Nginesiphi ngihlala ngedwa. Uma ngafuna ukubuya ethi uyasebenza yena. Kodwa ngahamba eThekwini usebuya nengculaza. Kwakusho yena. Manje bapho baba bazo lezi ingane zo4. Ubaba wedwa noma ubaba bahlukene? Obaba bahlukene. Lezi ezinye usihle usashona baba wakho Clement. Unani noSiyabonga ama-client. Ngothi ama-client kanjani awuchazele mhlawumbe umuntu ongazi. Omunye waqhuba ikhondomu. Lo omunye sawe ngithenga Jesu sasijola. Nanijola waqala ekuthenga. Ekade ebhukhe naye Jesu ngasabuya. Manje wagcina ungatholanga ukuthi wakuphi nendawo yena ngesikhathi senithandana hayi ngesikhathi esakuthenga. Ngathola ukuthi kaMashu ka-E. Indawo like specifically umuzi awuwazi wona. Cha ngazi ukuthi igama lakho Summertime. Usummertime igama lakho. Kwawusigebengu. Robali kaMashu. Usakhona usaphila uyabhema ingidi. Lezi ingane eziwu2 wayithola eQwayizeni awubazi obaba bazo. Lezi eziwu2 bona oyedwa uthi washona lo munye useLesotho ungangilethe kwini uma ingane yesibedlela ngoba mina ngigula ngasinda esibedlela ngangicela ngedwa sihambe esibedlela nengane treatwa mina ingane ingenaluso sekusuka ngathi discharge ukuthi ingane ayihlale ngoba ngidlala ngedwa ekhaya ingane ngikhula ngiyeke. Ngahamba ke mina ngiza eThekwini ngamtshela uma wahamba watshela baba lengane umsuthu ngoba usebenza kuyena ukuthi akayithathe. Uma wakho usebenzela lo msuthu baba wengane wamtshela ukuthi akayithathe ingane ayise emafama eLesotho. Mina ngikwazi nokuthi laphi kuba sasihlanganele ilanga sekhaya ngoba uhlala ngasekhaya esebenza ngima. Manje ngiyazi ingane ukuthi kuphi neLesotho naye uma akakwazi ukuthi kuphi nokuthi ekuphi neLesotho. Mhlawumbe sahamba ngasekhaya eNkompolo baba Siyabonga ngoba ngagcina ethi sezugoduka ukhathele ukusebenza. Ingane already seyile ifunda le. Kodwa ngibona ngathi safe mina maye kubo kwababa wayo. Kodwa imazi uma wangu ngamgcina neminyaka 2 uneminyaka 9 manje. Uma akabuya ngimazi. Kusho ukuthi ukuphi ngabe uyena ngiyani unobaba wengane la ikhona uma. Ubaba wengane yakho omunye? Uyena usebenza kuma emahlathini. Basuka ngasekhaya eNkompolo yavalwa baya le kude ngakoXhopho ngazi kuphi. Benoma bekuyimiphi iminyaka uthola lezi ngane lezi owayithola udayisa ngomzimba? 2012 Siyabonga lo magcina neminyaka 9. Shuthi into nje ya recent. Ntombazane neminyaka 12 unana. No. Lo mdala neminyaka 22 wa 2000. August 5. Lo mdala Siyabonga owa 2012. No. Nina bendlondlo nophapha ekhanda kamenzi indaba lento omemeza ngathi yakhalela ukuthi igula lika Jamal chithekile awu nina bakamBhudu Bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni imbedlule nina bentu lebande ngodonga kwelake sikwabheka uZulu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadala inyebo madoda phansi angcoba uZulu leyaduma leyasongoma awu wabomnaka mamfombatane eSwatini
le kwaNdebele kuzona zonke nje ifunda la ukufinyelela khona lo mbukiso yalo lobingelelayo nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuhlelo noma kuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho esilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nengqinamba asebebhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa. Uma ungowesilisa ungene ezidakamizweni nakho uzosithola ungaphansi kwakho uzontshontsha uzoshawa ngabantu uzobulawa ngabantu noma uzokhubazeka. Uma ungowesifazane ungene ezidakamizweni okuseduze kakhulu nemali kubantu besifazane ukudayisa ngomzimba. Definitely sure ngiyafunga uma kwangena ezidakamizweni ngeke ungadayisi ngomzimba. Makuthi ke empilweni yakho ungakaze wasiphupha udayisa ngomzimba kodwa ke uyosithola usudayisa ngawo nanokuthi ke ungayithola usuyisisulu salabo abadlala ngabantu abasezidakamizweni njengobuzo nje uma ukuthi yena wathola iclient edayisa ngomzimba ama-client awu2 oyedwa kwaqhuma ikhondomu wathola umntwana owesibili wamithisa wathola umntwana akaphindanga wamthola nje manje usele nabantwana okuyimphumela ke leyo yazo njalo izidakamizwa ukuba engekho ezidakamizweni mancane amathuba ukuthi wayengayithola ewumuntu odayisa ngomzimba. Uhlelo lolu lumalungana nokuqwashisa abafowethu intsha yakithi esenethuba lokuthi izigade ngoba thiwa zibanjwa zisemaphuphu ugotshwa usemanzi and yilapho khona ukonakala khona izinto eziningi umuntu umqondo mawusemanzi. Ngakho ke bafowethu nanibo dadewethu siyacela ukuthi niziqaphele izinto enizenza namuhla kusasa zinganigcinisi la enaningakaze nize nicabange khona. Mangabe uyaqala kuba ingcenye yohlelo lethu sicela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele lokho ibell kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona isiqephu engisiposayo izogenqeza ocingweni lakho uzothi uma ungena ngaphakathi uzobususitholela isiqephu sangalolu suku. Siyacela ukuthi bejoin membership ukuze uhlelo lizoba namandla nalabo ke abasaba ujoin membership inamba ngiyishiya lapho. Siyacela ukuthi besiphe lokho abasipha khona ukuze uhlelo lizokwazi ukuthi likhule lenze nezinye izinto ngoba uhlelo alwenza imali ludependele kunina njengababukeli. Uma ke khona lowo onamandla noma ngabe u10 rand noma ngabe u20 rand ungasiphosela lokho kuyowenza umehluko. Ishumi lami neshumi lakho mase kuhlangene kwenza u2 rand futhi kungayishintsha impilo yomuntu. Sisiwami kunjani? Ngingabe seyiqalile. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Siphakathi inside njengamanje sikhuluma nabantu manje. Ukubalisa konke okwenzayo sekumele wazi ukuthi nabantu bayakuzwa. Umbuzo wami ngabe yini nokuthi ukhala ngayo uthi unokubonani manje? Senginokusaba nje umuntu wami waka left. Waqala wavista abantwana. Yeah. Sekusuka lapho ngayethi ngisingalaliswa 3 days. Ka discharge sengisuka ngabhema waze wasazi nomngane wami. Ucry. To cry. Sesisuka lapho wabuvuka bamkhulu. Umuntu. Sengisuka ngangibona uphume engathi intwala. Ngathi intwala kodwa zihambe. Iminyama lento nengithi ithaxa yaphansi nje. Ngingashonga ukuthi scrap ngithe nje iyabuthuka lento angazi ukuthi yini ayihambi. Ila ngibuze khona ukuthi yini engitholayo kulento engiphimayo ngoba ngibona into enginyanyisa nengisabisayo endleleni angikwazi ukuyophanta manje emgaqweni ngibona inyoka ziwela imigaqo ezinkulu eziyingwe sinini ngije i-trucking ngiphathe ama-trucking ngibona i-trucking ngathi ishintshe nayo sengathi siyinyoka nayo i-truck. Ngithule ngingasho ngiziqinise kodwa ngizwe ukuthi lento engibonayo impi. Kuthiwa leyo nto nje yenze kumuntu uma ebhemithic futhi eyi-overdosile uqale nini ukubhemithic ngabe iqale nini ukubonisa lezo zinto lezo? Kade yaqala ngaze ekliniki eCathedral ngayosho ukuthi ngiphuma elani ngaphina bangezela incwadi basa ngeDalton ngoba ngihlala khona. Kanti udokotela oseDalton wabuye udokotela uzonginikeza i-date ukuthi ngihambe ngeMaritzburg. Kusho ukuthi umzimba wami usugcwele idoti. Ngangigula ngigula. Wase akuzona izilwane umzimba usugcwele i-drugs. Funa ngami ngiyolalisa isibhedlela clean. So ngazona izilwane. Phela umzimba usungolile. Umzimba wami.
uthina sewungena usungenini lesikhathi phuma impethu lo muntu lo ngamkhombisa ngomdokotela kanje kinina ngingabhemanga ngayizolo ngangibhemile ngathi impedeni kwa ishidi lemhlabo kwasala into ezimnyama zodwa wayibona udokotela wayishutha wasedathuni eklinikhi yeShoshoba thina sihlala eminyango basibiza ngoShoshoba. Ma sizocela usixoxele ngebackground yakho ukuze ngaqala kanjani ukukhula kwakho uzalwa ubani ubaba wakho ubani uma wakho ubani ukhulelephi ufundephi amabanga aphansi uyintombazanyana nje ukhula enhle emhlophe ngoba uyabonakala ukuthi umhlophe ziqala nini izinto ukuphuma esandleni uqala nini ukwenza izinto noma kwenzeka kanjani ukuthi impilo yakho igcine iphelela emgaqweni uma ungasilandisa nje igama ubani ukhulelephi uzalwa ubani umama nobaba? Igama ngokutholakele wakamvubu ngikhulele enyavini esigodini sakadiki sathutha lapho sekushona ukhulu saya eJolvet noma mina uqala kwami kuza eThekwini ngathathwa umngani wami kwakuDisemba wathi ngo-2000 emamillennium wathi nesihambise ufuna umsebenzi eThekwini kwakuvaliwe ikole ngathi cela kusisi wathi sisihambani lo ntombazane eyindala kunami yaseyilazi iTheku lesifika le market yathi le ntombazane singene ebar sangena eNomandi yasithi intombazane yempethu ikona umsebenzi lo owenziwayo yabo yabe qabile indoda eduze kwami sihleli nabanye obhuti besifuzisa utshwala yathi toilet umuntu nesine-50 rand uzolala naye uthathe ufake ikhondom wona umsebenzi athi ngisusela wona emafama ungakabhemi ngangisaphuza utshwala kuphela ithe isuka la intombazane yabe ngibhemisa ugwayi etoilet yathi bhema ukwazi uphanta ugwayi kwenzela ukuthi ungabi namahloni ngilonke ngize athi umusha ugwayi wami ithi ngase ngenza-ke mina ngajwayela kuhlala naye sahamba sahuma sayipoint saza nabhishi sahlala emabhishi nabanye abafana abawoShoshoba safunda nayo-ke ama-drugs lawo sahlaliswa mahhala kwelinye iplesi lapha ePisha Street sithengela ukudla nofuna ukubhema uzothengela umbhemo kodwa kumele ube no-50 rand noma ube nemali engaphezu kwa-50 rand uzoyinikeza ubaba yena ubaba yini le izayizayo leli dayisa drugs elisiphala thina sinikeza imali le mali sunikezwe lo muntu ongene naye erumini yakhe. Nina naniqwayiza ukuze ninike ubaba imali? Siphuma sebhishi sibuye neclient singene ekamereni lakhe baba siqede neclient bese yena epassage bese khangeza mina nginele imali bese tshela iclient ukuthi akuyona le mali le hlamba lirobe athi 200 nikhiphe iclient yonke imali liphethe. Listen, need drugs at a go out. If you finish to smoke, go again to look another client, bring it to here. I can give another piece. Listen, I client telling Kabuya Nalo, what pin of wrong using drugs to a crystal. Bang Fundism Gala music to Soganjan, the toilet. Kadonsa mina ngathi ngoba noma ngihlala ngethu ekhaya akekho lungile akwenze uma akanaki nje akabuye ekhaya yaphela iminyaka emithathu engabiye ekhaya kuze kushone ubhuti nosisi uma akabuye ekhaya sihlala sodwa kodwa uyasebenza buya nje asho sisi igama lokugcina wathi sekugula wathi uze wazi ukuthi IT uzozishayela njengoba nami ngayishayela uma akanaki wena ungamlahli ubaba wengane zakho mina nami ngasizwa ubaba wengane zami ngize ngibe ne-IT uzozibona ukuthi sumdala kangakanani uzungamlahli ubaba wengane yakho leyo uqala uzosinhle lo eClermont kanti uzoshona kuba wengane yami bamshaya ngovuthi eClermont ngingekho ngisakhulisa ingane neminyaka 2 emafama ngafonelwa ngangaye
kwaya usisi nobhuti ingane ngathi ngosencane neminyaka u2 sangaye kuze kube manje mina ngathi ingane iyahamba ihlala khona ineminyaka u22 iqede last year esikoleni. Uma ungaxoxela umuntu osemakhaya mhlawumbe yini uvutha lokuthiwa washawa? Uvutha kuthiwa umuthi wenza ukuthi umuntu ungamuzwa esha elimpedeni lele usha konke nombhede konke kusho nje ngqonqe ngingazwa amakhelwane ngezwa luthi uphapha mekuseni indlu phansi umlotha konke mhlambe kuthunya ingodo asabonani noma bekuumuntu noma bekuyini washona kanjalo uSandile kube la Clement 36 kanti uzoshona ingane yakhe seyibhalise emalizini zakhe wesebenza kaTelkom ethi sazogenza inkosikazi washona-ke mina ngase ngiza lapho yintiki angihlala kubo kasekazinhle kuwangani yokuqala sekushona uSandile umuntu ongiphethe kahle ngaba uvanzi-ke ngabona ukuthi akekho umuntu wesilisa omunye ongiphatha kahle ngaphandle kwabazinhle ngafunda unaka amaklasi ngathola abangani abangasile impilo yami sengizinikele ukuthi phela kusekho umuntu anginabhuti anginasisi akekho umkhulumeli wami akekho umuntu ngisho angina-ID ngisho ngithola into ubani zongikhulumeli anti bawusaphasaba umlazi uJaswete nanginenkinga ngitshela abantu akekho umuntu engisi ngiyambheka ngingamtshela bonke ngoba bahlangene abazwani bebodwa abazwani bebodwa manje ngizobiyela usimlazi uzomtshela kanjani uma bengazwani useJaswete uzomtshela kanjani uma abazwani bebodwa bamantombazane bayilamana bahlangana nengabe kunomsebenzi kuphela emafama phela uma kushoniwe abujaji ethi uma uhlala enkompolo lokhu kwashona ukhulu akaze kuhlale ekhaya washona usisi ningane zakhe wayefonele wafike kuzongcwatshwa namhlanje ngilindele uma akazawo awuhlale ubhuti nosisi wahlele mina kadleleni nengane encane nomakhelwane uma afika kuzongcwatshwa namhlanje afika ntambama ezongcwaba unina izongcwaba usisi ingane yakhe endala uSiphiwe wafike ekuseni ubhuti wami ngosuku lomngcwabo futhi umlindele usuke ngekho kumgcina kwami lapho uma sigeza izandla zasiza usizo ushone kamuva wahamba uyosebenza wangishiya ekhaya bawengane wesakhona wangizekile iglosi uma wahamba aphindanga wabuya kodwa uyafonelwa ukhona uyasebenza uhlala nempondo lakhe nebesho anti udadewabo eMlazi ngike ngagula ngacela asisonke la bangihambisa ekhaya eMlazi ngoba ngisaba ukuhamba sengizacela kakhulu kulalokho ngahamba ngifike ngayiceba ngasho ukuthi ngiyabhema ngidrugs anti wakhala noseMlazi ngoba uyengithanda ngathi yini ngingabuze ngathi uma wathi ngingabohlala nawe ngoba nizwani ngasaba lokho ngibe uvanzi edrobheni ngona useJaswete naye uthi cha ungabohlala nawe noseJaswete cha kanti yena oseMlazi ungikhozini akanayo ingantombazane nabafana bodwa manje abazwani noma bayalamana novashe ka-anti namhlanje kusasa abantu uhambe akavakashelwa umuntu ngisho iy'ngane zabo anti eJaswete iseJolivet ayivakashi siye eMlazi nengomsebenzi no-anti useJolivet nengomsebenzi noma kushoniwe noma kuzokhuluma indaba okugeza izandla noma kunjani phela akusahlangene ngiyokwana kwashona usisi kukhulu washona usisi nobhuti kwasaphazeka ekhaya kwashona umalume wayekwavele kwawesi anti uJaswete ngimazi wagcina nini emafama oseMlazi angimazi wagcina nini emafama noma mina ngibuye ngihambe ngiyohlala kuloko eJolivet ngoba uma ubakhe eduze kwaloko eJolivet indlu yakho ubona umqhazo
no round isigodlo ngibuyisa ngomma isigodlo sakhe no round ngihlala ngedwa ngiphethwe TB ningane yami incane magcina nawo ingane ngihamba mina ingane isala esibhedlela uma watshela babuye ukuthi akayithathe kwami nangisabuyi yena uyasebenza yena baba wengane nethi hlala mkhwekazi ngizokukhokhela ngithengele ukudla nengane bese ngithile uzobuye usolakena athi uma cha ngeke ngiye umsebenzi wami thatha ingane wena ineminyaka u2 uneminyaka u9 manje angimazi ngamgcina neminyaka u2 siyabonga lokelisuthu elisuthu angikwazi uma akakwazi sahlangana nenkompolo nobaba siyabonga. Uwafunde pha amabanga aphansi? Ngiwafunda esigcaka enyavini le emafama amadala esasutha khona sayiJolvet ngase ngiphasele u6 eJolvet ngangasangena empunga ngoba uma engabuyi futhi ekhaya imali yokukhokha ingekho uAdi naye ngingenayo ekhokhela izandile ingane yakhe kuphela thina kade esikhokhela emafama enyavini primary high school ke imali ngingene ka6 ingekho usizi wayeka bona 9 ngoba ingekho imali futhi naye ukuthi aqhubeke aye ka10 uma engabuyi hambe abuye ngenyanga ezayo uzobuya ngenye inyanga angabuyi kulowo muntu iminyaka emithathu angabuyi omunye unyaka abuyi uyafonela uyatholakala sometimes akhulumisa umuntu wesilisa ningafuni ukukhuluma nawe uma nokhulumisa umuntu wesilisa kuma uyamthola kodwa ningabe kuzofona mina ucingo akalibambe usho unesihosho uthi hallo phela yakazi ukuthi mina uyalivala angazi ngoba yini sithi washona usisi uma ngicinga aselibambe asabuye ekhaya nonyaka lo ngawuza unyaka we6 usisi ashona ngile eThekwini mina ngazi ngikoduke awuveze ingalo ayiveze khona ngapha naye awuveze lababukeli la buyisele emuva wadliwa yini ayingabuyisele emuva la umama wathi ucela ngomxebulisa le equnu ngixebulisa ingongolo lezi wesasebenza engakazisebenzi esayinduna wasicela ngomxebulisa ikhehla lakhe ikhona ubaba ababethandana naye osebenza kuyena uma induna lekhehla manje linezinkuni eziningi engaxebulile lasizongiholela mina ngicela ngiyomsebenzisa asithi uma sambeni naye sagibela etruckini sabuye saqhubeka ntambama sesibuya sagibela noma itruck yakhe ingqika lapha ngasemkhomazi emajikweni izulu linethe yashona nathi enzansi noma ngagcina lapho ke apha edithini mina umana ingqondo engekho seyibuyile ingqondo uma kwathuka eMaritzburg mina ngangisele la edithini ngangigcine mina ngisike emafama kodwa emsebenzini yabuya ingqondo nami ngathathwa ke la ngayiswa ngima sehlala unyaka wonke iGrace noma uma lihle lakhe elilodwa libona elilodwa labo lalimala lapho ingozi yemoto imali ke uAnti Semlazi nobhuti ingane yakhe endala uThomas ababebhizi noma bobathathu bethi beza la bezobhalisa bahambe bodwa mina behambe nami newe-edithini nomani babehambe naye besibhedlela ubhuti sebuya nabuya nenqaba amaphepha pink ayelo wathi ni thuwena usuzosayina ukuthi tholakele uzotshela usuke siwahamba ngalo sayinela kususuzo sewuzolindele imali zakho wasemane nami wathi bebe no 4 room eMlazi ongasile nje nengathi umqhaso uAnti senze manje yena eChaswet 1104 uthe useneminyaka uAnti lo eChaswet eMlazi esebenza uthe kusuka lapho kujithi seyidilizile u4 room akasebenza uThomas phela uqedile esikoleni uyinyonyane yayilungisa nje izinto umfana wakhe omunye uSatohozo uAnti kodwa lo umsebenzi ongasile nje ukuthi ngeke uyise 4 room wakhe 2 blocks stairs esine-bell 9 room phezulu 9 room enzansi dilize u4 room mase uthi imali yamandiya
nekubula kushaya kuhamba isikhathi thina imali zethu sinoma siyithola wena ube ney'mali wenza umsebenzi iy'nkomo ekhaya buzakale bese uthole iy'mali zakho zokurizana emsebenzini awusasebenzi kuyimanje akasasebenzi kusayilezo y'mali zasemandiyeni zokuwasha iwashingi emajardini wasisebenza kakhulu kuze kube manje sazi lutho noma ngoba uma akafundile akaza esikoleni uyena obade ondla bona u-anti ungone bona besho bagcina ko-5 ko-3 uma akazi ukuzilutho njengoba nami ngazilutho ngathi ngiye esikoleni sagcina kanjalo noma akekho uke wahola kwakuyimuphi unyaka ule mali 2015 kade nginonana ingane yami le intombazane oka-2015 usiyaba ngo-2012 yiziphi ingqinamba osukwabhekana nazo lapha emgaqweni nje ukuhlala emgaqweni ngabe kuye kwenza mhlawumbe wafika iklayenti lizokuthenga mhlawumbe lakugila labaleka nemali yakho noma mhlawumbe wayithola usengcupheni yokucisha ufe osikhona isigameko mhlawumbe kwasizwa somuntu kwahamba yodayisa ngomzimba washona cha kukhona impela kuningi ngoba ngiqala nje ukudayisa umzimba eBhishi umngane wami sahamba naye eplula khona ebusuku sathathwa abantu ebhaba bathi siyephuza basusela inyama sesisuka bathi yesame semama lapha ngasehlathini siyokosela ngakhona sekumnyama nje ubaba umdala nomfana wakhe umfana mhlawumbe wena ko 39 iminyaka mhlawumbe mina ngangila ko 20 something 22 21 iminyaka lo baba lo emdala nje omkhulu sesisuka lo baba mina ngowakhe umngane wami sethe ukhula owale mfana sofuwa emotweni sekusuka bathi bazosikhokhela imali baveza lo baba imali o200 400 notshala nabo sathi kwayiwe ehlathini sesisuka ke lo baba wathi condom akayifuni le ngathola khona ingculaza wasi lo baba idayiselani komzimba nibancane kangaka othi ngikufaka ingculaza washo kanje lo baba ngathi ngiyakhala waqhamuka umfana wakhe siqedile ngomngane wami kade ekhala umngane wami lapha ephethe umbese usuconsa igazi emgwazini umngane wafike nami wangikwaza la sangene sengivulela ubaba wakhe yomfana nala isiduni sombese kade ngingafuni ukuvula imlenze ngihamba nginyawo 21 noma 22 ngihamba babaleka ngihamba wayesayeDington safike sathola lapho mina ngathola lapho ukuthi ngingculaza same time igciwane kade ngingenalo ingane zami ayikho neyodwa enalo ngisayithanda le mpilo le ngoba kuzohamba kuhambe ingcono ngiyibulale ngoba ingane zami angizazi lapho ngiyambona izinto semdala usenengane yodwa lezi nje eziwu3 angizazi lapho angiseneminyaka angizazi uselisuthu kubi nolisuthu unana no-always bathi sama-social work ngasekhaya exobo ngingakhomba lapho yebo ngingakhomba umgaqo phela ngazi ukuthi kuthiwe kuphi kodwa nengisuka ekhaya ngiyawo imoto ngayitshengisa ngisihamba lapho qoyini uhambe la kuyingathi kuyi-crash lapho wasala khona nekhehla lomlungu nesalikwazi somlungu bahlala nabo lawo leli khehla nesalikwazi bafundisa lezo ngane lezo ezisuke ziswele ezingenabani ngasekhaya emafamu i-ID yami yasala lapho nefoni yami nesitifiketi sengane sikubona isitifiketi zey'ngane salikwazi somlungu khehla lomlungu ngasekhaya exobo modlula kancane esibhedlela ungathi uye emajardini khona ama-social worker lapho hlala lapho iy'ngane zami olwethu ubonala ngathi amazinyo unawo akhishwa yini amazinyo akhishwa yile truck lesinoma sikhathi sigingqika amazinyo nala la mathangeni yazi kumele ngabe inkulu imali enayithola lamanxeba u4 la emathangeni ilo hamfana engikwazi ukuthi ngivulela umfana ubaba wakhe mina ngithi akafaka ikhondom
wangayifaka-ke. Sikhona isigwama sokudlwengulwa mhlawumpe okwabhekana naso? Umalume ekhaya aneminyaka 12. Umalume ngalo ngabuyi kwakhe. Umalume ngizwise ngilale naye uzongithengela uniform abe ngoba umana ngithengela uniform. Ngavuma salala nomalume. Wangithengela uniform entsha icathulo nesiketi neshirt ngiphasile u5. Uma engabuyanga ekhaya etshene ukuthi kuthiwa ngiphasile cela angithengele uniform. Wazi imali akanayo. Angihlale phansi noma ngihambe ngiye eChartworth ngofuna amatoho nami sengimdala ngoba sengiyakwazi ukuzala. Ngangisale ingane eyodwa. Ngihlala nomalume-ke. Usisi umuntu obekhalela la edrobheni eChartworth noSibari baba ingane zakhe ekipitile naye. Ekhaya mina bengihlala nje kahle nomalume sobabili. Ngase ngiba ney'ngane-ke. Ukhulu kade ashona nomkhulu. Ngingathi washona usisi nobhuti wasala umalume yethu ekhaya egcekeni. Uma akabuyi laba bala eThekwini vele odadewabo omunye kaJolibethe. Engiyavile umalume yethu waseyangithatha kubantu oseJolibethe. Bengimbikela ukuthi umalume ulale nami. Ngoba wahleli ungikho nembeza. Ngosithi umalume okokuqala ngiyena wakhona mina. Uma wafika nami ngiminyaka 2. Manje akafuna ukusho. Naye kade emncenga ukuthi ngikwakapha. Uma akafuna ukusho namanje. Ngiyeminyaka 42 nje ngimazi ubaba ngazi nozingwaba. Ngazi umvubu nje phela isibongo sama. Ungcobo Stefani sasingithatha inkonzile sandana naye umama nangazi. Angisho yena ubaba ngakhula ngazi lokho wanicha. Again ngoba umasithanda nosemsebenzini la abahlala naye kumanje. Asebeneminyaka mina ubaba angimazi. Ngasithola samzidi ngazi uma wafika nami kume kompolo uzonika ukhulu kuneminyaka 2. Ukhulu wabuza ukuthi ngithathe le ngane ngoba kade ungakhulelwe nje wena. Wathi uma uzonaka zonke indaba zami ngase ngikhulileke lapho bezomeqamana bebanga mina. Understand ukuthi uchaza ukuthini. Bese ukhulelwe ngoba ubuya njalo lekhaya ukhulelwe nini usubuya nengane neminyaka 2. Ngathi mayami ngigadisa omunye anti mamtolo le eGquni lesiyade sisebenza khona. Azukhulo ayi ufuna ukubikwa ke lengane umsamo. Ukuhamba nami noye lapha umsamo shisa impepho ungekho inkukhu. Washo nayi ke ingane ifika noVico uma uVico igama lakhe. Uthi beyikhulelwe eGqunu mina ngithi ngiyazi ukuthi hayi wesaba ukusho. Nayi ke sithi ungathuki bathi abadala nibona ingane ningayazi eyalekhaya phela. Kungenzeka ukuthi akuyena uma wakho lo. Ngoba siziba wacishwa ngqinjayo. Wacishwa phahluka ngabe sisi. Cela uphume sisaxoxa umndeni. Esho kuwe. Wayechaza ukuthini nisho njalo. Namanje ngisazibuza iphendula. Ngibuza umakhelwane wazi makhelwane vele makho nawe wena sokhulile iminyaka 2. Sina simazi ikhulelo. Bebuya njalo ngenyanga. Asimazi nekhulelo. Siyabazi ngizamazi ikhulelo labo bobabili. Bafana futhi usisi nobhuti bamadaki. Bafana. Mina ngemphofu ngimhlophe mina. Ngimhlophe mina umuhle. So manje isikhathi umalume wakhe udlungula wathi vela uyena ola ekhaya. Wathini vele uyena lekhaya ngizothi ngicebela yini uma wakho ngoba wakho bezokubeka lekhaya ukushile. Mina ngizosala ngikondle ngithengele uniform yonke into. Ayisiyabona le ngane zangicisha nengubo zenikeza abagxaba ukudla udli kahle ngize ngidle kahle ngisekubuka umalume umsebenzini. Usisi lo ngifakela into encane. Ubhuti naye angiqhelaze uza ngiwasha igiya yakhe ikarate ningawashekanga la. Sengulile ngiyintombi ngishaya ngiqupha noma ngonyawo engishaye ngiwe phasa ngikhahlele.
awukwazi ukuwasha igiya, awukwazi ukuthi umugqa lo awubona ukuthi unensile. Amanapukeni engane lawa washwayo usisi ngeenkolo. Angishayi ngiphuma esikoleni wase amanapukeni lawa ingane ungawashisisile kuselibala leli angakwazi ukuwasha kahle. Ngisanda kulimala uma akekho ngizowashisa amanapukeni angakamna ngane. Ngiwashe inifomu yazisi neyabhuti namanapukeni. Nikhulu yathi yakhuza ungihlangamuka nomoya nje. Isibhaxu mina umgqomo lo enguya ngedwa ikuphezu 8 emfuleni ke kude ezathu nomango. Manje ngugcwalise khona sizoxoba senze isigodlo samango siyadilika sinosisi. Kodwa ngizoya ngedwa lemgqomo lo ohlaza ufaka 25 liter aba 8. Ngineminyaka emingaki lapha? Ngineminyaka 19 18 lapho nje angafiki 20. 16 lapho ngisamncane nje. Angamlangani. Isibhaxu kodwa so before ngidle manje ngenze yonke lezi before ngidle sebedlile bona nebebuya esikoleni. Mina ngiqala ngiwashile ibhuti amasokisi nalegiya ekalete kade ijima ngalo. Nengiqede ngiyalapha ebhakedeni imanapukeni nengane akathi uqiliswe ekuseni. Sesibuya sonke ntambama esikoleni before ngidle. I-rape noma ukudlwengulwa abathi kuwumkhokha yingakho uma ungixoxela ukuthi wadlwengulwa ngase ngikubuza ukuthi akukho lapho kwadlwengulwa khona futhi. Ngaqalwa umalume before ibhishi. Asikho futhi esinye isigameko esakwahlele sokudlwengulwa. Cha client ma client nje akade ngikhomba engasafuna unezimali esiqedile ukwenza umsebenzi. Athi yini inkinga? Azange nayo imali. Hamba mekade ngikuyike endlini yakhe athi cela ngiphumele endlini yami. Hamba nesibukhile uzohamba kuqala ebaleke. Ngizelalile nami ngingakazi ukuthi imali ufuna uqala esandleni. Omunye ingoja ngisayihamba. Ingoja uzonise kunezile imali neseqedile bese umbese ngiqaleni akuphuci. Akuphuci nale enye futhi kade bisesebenzile kwabanye. Wakwangibeka kumnyike umbese la. Le mithini wase ngibuyise wonke 350. Ekade lale nami nje ebusuku bonke. Wase ngibuyise imali yakhe. Ekseni wase hamba sasibukhile. Kungekho ukudla ngilambile. Ingenamali yokuyeshelter ngisahlala shelter. Ngahamba ngaye ePark le Broad. Baza ngihamba ngeCathedral ngadla Cathedral. Qala ukwazi kwami iCathedral. Ngilambile kade ngihambe neclient la thatha imali. Ngavuka lingekho. Nemali yami ingekho emqameleni. Elinye lasicela lo mali leyo. Cela ngiphumele endlini yami. Ngihambe nalo ngayimlazi. Omunye emevili wangishaya esifika intombi yakhe. Waze angazi ukuthi ngibizwe ubani. Engiphika intombini yakhe. Wangishaya ngiphuca ifoni yami, wangiphuca imali yakhe enginikeze yona. Ngabanikezwe umakhelwane bangakhona Chesterville. Imali yokugibela. Uma udayisa lapha uhamba zonke indawo omlazi oChesterville. Kuyenzeka malume ngoba khona umuntu okathi mina ngiqashile emlazi manje ngithanda ukuhamba ngibhuka noma nginayo imali yokubhuka. Ngingaba nawo lo 100 ofunayo noma lo 150 ofunayo noma 200. Ngithi akulungile nongabe esebenza le ngazi khona esebenza emedeni ngiyahamba naye. Kodwa nengumuntu engihlangane naye edrobheni angihambi naye. Ngoba ngafunda kulowa yawe engithathile ngisana naye eChesterville engithathile edrobheni. Sekufika intombi yakhe bangixosha ebusuku. Ngasizwa umakhelwane wangishaya futhi yena lo bhuti. Esengilalile ukufika kwintombi yakhe ebusuku wangixosha. Kalala amakhelwane bangihlanganisela imali ngiyagibela ngabuye. Usukhulile manje wafika umncane la. Ukuthengwa kusafana yini? Akusafani. Kuyenzeka mina ngingathengwa. Kuyenzeka nje phela isonto lonke. Ngingathengwa mina into esingisiza manje isikwa lesi ngiqoqa amathini. Yamixa manje. Usengathele nje. Ngiyanyanya nalento leyo ukuqwayiza lokho.
nje ngoba into kangade ngikhule ngazi ukuthi uMahosha ukhulu wayenyanya lento ugcobela ukuthi ekhaya igcotshwa i-Q-Tex ekhaya igcotshwa iblue ekhaya alifakwa nala imlazi lento ngigcina le drobheni sengigojo ngiyikwagwa lento le ngubo lezi ngizana ngazo angiyifaki into ebishane kanje ngifaka isikete eside noma ingubo noma ngiyala imlazi noma eChartworth ekhaya kusonto eZayoni uanti uyasonta uma uyasonta ongasontile eChartworth lo eMajoli bese uyasonta banamajoyini labantu bayizayoni bobathathu kodwa abazwani bobathathu bangenelana kulomsebenzi kuphela banqumelana ukuthi lo wabulala ingane yakhe nalomunye wazi nami ngizobulala yakho uanti seJolbesi noma washona ingane anti ngokuthini yayikhulelwe nenyanga ezo9 uZandile usesuka bephuza umanyazini uZandile uma ethe akangaphuzi ngenkomisha akaphuze uyena uthe wase akayi toilet kwathi uma akaphuze ngespoon uZandile waphuza yonke iglass wasiyashona uanti wasethi uma umbulalile uanti wahamba nzumuzi wabulala usisi usisi waqumba usisi kwasequmbile kuphela engakazi igule ngolo bhuti ayibulala ingcizaza wayebuya nayo la eClaywood manje kunzima kakhulu kunzima noma ukuthi ngibheke ingane zasisi la eChartworth sezikhulile usizwe ngamgcine nayo 19 usethi nengabe ngimbalele iminyaka yakhe la ko25 kodwa ngamgcine la ko17 18 19 la eChartworth nje okunye ngagcina kuna 10 intombazana thiwe sekuyintombi sekufunda u10 angibazi ngizo ey'ngane zasisi ngiyonza nginani ngiyonzani yazini inkinga enkulu engibukayo uma ngathiwa sizama ukulungisa impilo yakho inkinga enkulu akuyona impilo yakho i-background yakho la uphuma khona i-support system ilimele abantu ngempela ngabe bayabambisana ngemumva bayakufukula bayakukhipha kule nto le bahlukene phakathi inkinga lapho uyabona ukuthi makungenzeka ukuthi wena awuzalwa yilo mama ukhuliswe abanye abantu nezingane zakho sekuphumela izingane zakho manje because awukho empilweni ezingane zakho ikhulela emahome manje ngoba uzita kamtshela nje uzihlathi yabo nje mina ngiphila le mpilo nje ungaphili le mpilo lengiphilayo mina ngiphila ngoba ngikho umuntu ekhaya wena ngcono kurishi la kini kade khona amabhasi khona amateksi baba ukho wakushiyela imali wena into ezoyenza qede isikole ungajahi into eziningi wakhe umuzi owazi ukuthi uwakho nezingane zakho mina ungasakubheki ngoba mina ngingazibulala noma yini ngoba mina nginaki umuntu ngizonakuba uma kobhizani kuphi obhizani angikwazi nokwazi lethi ubonakala ngakhona anti ngizowenzani kubona labo banotwayi labo ingane zabo ngizowenzani uma uyacaca ubhele sekushona kwasisi lo omthanda kakhulu hayi aphindanga wazitshela ukuthi unengane akasona ngane nengicabanga usho ngenhliziyo ukuthi akayiboneli akabonga ukuthi ngamkhulisa kuphela mina sengibonga lokho kuphela kungiphatha kabi ungazazi ukuthi wakaba ngoba mhlambe ngenze sengakalanga ngalala nobaba wami mhlambe sengalala nobaba wami lapha eqoyize nakubuzwana kambe ibonga cha ukhona umuntu ubaba wazwabhala nentuthazi yami eyabaleka nentombazane khona le drobheni ngaza-workshop ngangamnaka khona sekimdala kanje ngangamnaka lo baba wempofu nekhanda elikhulu ngahleka ngapheka phansi khona sekimdala kanje ngambheka washo ekhuluma ehamba washo wazoqhuzuka ebheka mina ewela waye ungayanga kuye mfethu uyozwa kahle ukuthi umqondo malume wafika late sengikhele ebhentshini lo mfishane unekhanda elikhulu mhlophe waze ngafana nendodakazi yakhe ehamba noma wengane aphinda ngabuya nengane yakhe
ekhulume yami ngizobhambana naye kanje hawu azophala ntombi yami nentakazi yami ehamba noma wayo engazi ukuthi laphi ubaba semdala damn it man ubaba semdala umqondo mina ubuya late uNkulunkulu fakazi ngadlala phansi ngaze ngakhala ngasho uNkulunkulu ngabe ngifuna ukukhombisa ubaba mhlawumbe kodwa ngelinye ilanga uyongikhombisa nami ngomthola njengoba nina besilo siya isikhulume sithi sicela abantu bejoin membership bekuyisikhathi esihle yazi lesi ukuthi besingavele sizame ngoba uma wakho usaphila nenamba yakho uma ngiyazi ngikhanda yena umuntu obengamele simvakashele kungafiki wena noma uma kufika wena ufike nathi ubengakwazi ukuthi leyo nto mhlawumbe ibe nesithunzi ikhulumeke akutshele iqiniso elimsulu sithi silungisa impilo yakho kodwa nawe ubusuzazi so bafowethu siyacela uma khona ubukayo njengamanje ongaba nawo amandla okufanda lento yokuthi sihambe sifuna ubaba kasisi ekwazi ukuthi axhumane nezingane zakhe bese silungisa impilo yakhe uma khona noma bekhona abantu abangakwazi ukukulekelela lokho siyacela ukuthi balekelele inamba yami niyayazi ihlezi khona escreenini ihlezi khona na kwi description ihlezi khona futhi kwi comment ephiniwe ngicela nje ngisuze eduze kwabangani ababhemayo ngoba drugs ngeke uzuliyeke uhlala nabantu ababhemayo uma ngikelindelani ngingathola ikhehla lami ngakipita lalindelani nginekwami nje lapho nengubo zonke into ayikho into engangenzile yona lekhehla lisebenza impilo liugadini akudona ikhehla malume nje phela uswadlala utshwala nayo into ezomhlaba lale mnyango uyakwazi ipoint ukuphaka uyakwazi kase ngifuna umuntu kanjalo ngamthola inkinga kubuye ukuthi chifi umuntu wesilisa ngingamthanda ukuhlala naye kube khona umqondo obuya usukhulu wathi usuhlala nomuntu wesilisa phinda kuthathe akwenza unkosikazi kodwa suke ngasakuthandi lo mfana nokukimpite naye isikhathi eside fanele ubuhlahlala uhambe umshiya sha umoya nishayisane ngomoya ngoba manje nesenazana kakhulu nijwayelana kabi yabona nje senisuzelana umunye suze efunakala lodwa ngeke uzobe uphelele umuntu ngihlala mawufuna ukuphelela kuyena umshiye ubuye kuyena kunganakalanga lutho ngamshiya ke ngokungeza eDalton naye wefika ke engibona ubangani bami laba bhema akazi ukuthi ngiyabhema kodwa wayesola ebona uncipha mengelindelana ngibhema ngoba ngazi umuntu angina stress ngenze washing yami ngiyawashela ngibuka TV ngiqosa izifuthi nengiphumela indelani ngiza la epark ngokusa izifuthi lezi kuba zingingane ngiyangipintsha nengibuye elindelani ngoba ngibhemi yenze ngihlale inyanga ezintathu yenze ngihlale inyanga ezu4 elindelani ngabhemi angiqale insangu kuphele engenzani ukuthi ngingaqalekeli ama drugs ngivele ngiqine kakhulu insangweni emva kwaloko sengidakwe insangu ngiyadla sengibona umsebenzi ngiyaclean sengikhohliwe sengibona ngokungedlulayo nje bangibalo awungala ngiyayixoxa ama othayela ubandla uthi ngimuphe nami sayisiqephana sathayela nengenaso ngimuphe akusho ukuthi ngihalela kuyadropeni ngize ngisale la ngasala size esontweni impilo sasuka esontweni saqabana endleleni ngoba yini sengibona abangani bami la epark bephema ngathi akahambe ngizomfica wangishiyelwa nishani sihamba sothenga ngawo saphema usuzophila ngoba ipark iyavala sivaliwe manje ngathatha umntana nami mina kudala kade ngihamba epark last day ngoba kukudlwe ngulwabantu lapha na wena ukazozwa dlongleyo awazi angibeke ubaliya la ebusuku masikanje sangale kwalo balwa bodwa athi ngeke umhlengula ugogo ntomdala ngeke ncama ushaye thina
bangiqashisa kwakuthiwa ubaba wakhona uyasatshwa wemnyama ekhulume kanje emude. Ngoba usumdala awukaze uzohlangana nomuntu wacela ukulala nawe ngemuva abakuthiwa bayacela lapha emgaqweni? Bayacela ngimtshele mina ukuthi angikwenzi lokho, angisona isitabane. Yini ebanga lokho? Kuthiwa ngale kunabantu abayithoyilethelayo ngoba bevume leyo nto leyo, ungakufakaza yini lokho? Ungakufakaza ngoba umngane wami basanda kumrepha khona la. Ingane nje ithandana noMafi bayirepha, idayiswe uyena le ndoda yayo uMafi. Ey'ncane ingane neminyaka 15, 16. Basanda kurepha ey'ncane bebaningi be-8. Uyazi ukuthi abantu abazi ukuthi kuney'ngane ey'no-14 years ngale ey'no-15 years? Thina nesibona ingane la yomfana siyatshela uMetho, siyasho kade ngisahlala esitebhisini bengisho la uMetho ngihambe ngiyobaceba mina labafana laba ukuthi nibahleli nengane, oMafi laba bahleli nengane encane. Ngihambe ngingabatsheni omancane, ngingabatsheni ngifike ngingene ngisho, fika amaphoyisa azobabona ngithi ngiyabona zisekho lezo ngane. Ngaze ngahamba-ke zisekho ingane kwakhona enominyaka womfana 12 esiqala ukubhema ugwayi, kade ifike ingabhemi yaqala afunda ugwayi. Ngabe ngahamba ngayosho, bafika uma wayo lapha baki ngokumfonelwa amaphoyisa ozoyilanda isuke eMlazi ngoba isuke yaNtshontshaneni imali yama wakhe ushintshe kade ithunywe esitolo isinkwa yaNtshontshaneni imali yama wakhe yagibela yezobhema iwunga. Sifunda nogwayi kade ngawubhema bipima iwunga nje bhenyiswa abangani bayo. Uma ungachazela umuntu ongayazi iwunga, yini iwunga? Sathane muni iwunga? Iwunga idoti, into ekushintshayo. Ngisho nokade umhlophe uba mnyama, nokade ukhuluphele uyabhoqoka, awuthanda ukugeza. Iwunga ngizothi nje ikwenza ukhotheni uyidela kufa nje ngoba ungangena ngisho amasimbeni ngoba ufuna lento le uzokwazi ukuyidayisa ukuze uthole imali yokuthi uthenge iwunga. Kumele ungene emgqomeni ngekhanda, uyabona umhlanzo, uyabona amaphampazi adabukile la, sometimes uzotapuna ngesandla ukhipha ikopi, mhlambe usikekile la eminweni yakho, wangeni namagciwane la sandleni zakho azongena uyakhula uthola i-TB. Kanjalo nje awufaki izinto nozongena emgqomeni, uyakalapha nje. So seyinikele ngoba yini uqalekile ufuna ukuyobhema ucosha noma yini noyibona ukuthi izodayiseka, untshontshe nasekhaya, untshontshe ngisho umuntu wakho osanjana naye, umtshontshe abeke imali nje mina bese ngiqala nje ngitshontshe amakhonzi wabona ngiya-200 bakhe baphela. Yini kuhamba mangithi ngithenga insangu kanti cha, ngigibelile mina ngezedrobheni ngafike ngingena emasikandi ngabhema ntambama vele ubuya late uzofica sengihambe sengiphekile sengiwashe ngenze konke thathe yonke le hleze leyo ngigibele fike ngibhema uyabuya ngisilula. Manje yakwenzeka ukuthi ngoba ubhema uthi ukhona lapha emzini wakho uyithola usudayisela omakhelwane futhi? Hayi mina ngisoze mina kodwa bakhona abangani bami bake basho mina ngeke ngiyeke imali mebebona ikhekhe lidlula nje emgaqweni umkhulu lo ngalala naye imali for condom. Mina ngeke angazi umkhulu angalala naye lo akuyena umkhulu futhi kwakumalume lwangiripha, kwakumalume nomalume nje. Ikhekhe angazi ngalala nalo, India ngaze ngalala nalo, India ngafunda ukusaka. Yini lonto? Usaka umuncu ipipi leNdiya ufaka condom. Akaze ngimunce icondom ingekho. India lifuna ukusakwa alinandaba nokulala. Bese likhokhele. India lifuna futhi uqala wenza umsebenzi before uhole. Ngawo gcina sengiwayekile ke manje. Osqueeze labo sithi usibani
angaze-ke ngalala nabo ngoba ngibafuni ngifuna imisebenzi yabo for i-drugs uze kube ngiyadayisa nje ngoba yini ngidayisela ukuthi ngithole i-drugs ubani uzongisiza ngoba ngithandana nalo ufuna umzimba akanamali futhi naye imali yokuthi thenga uclose phela kuphelile anginasicathula iphenti lami liyaguga ngeke ngidlalele ikhehla leli mina ngihamba ngodayisa uze ngithole ibhotisi ukusile ngcono kodayisa pakondom uthole imali uthenge into zokugqoka unokuba uthenge i-drugs angeke uzukwazi ukuphikise lokho uzolithenga i-drugs. Kunjani ukulala nomuntu ongathandani naye ufuna imali? Ubuhlungu kubi kuyanyanyisa ubuhlungu kubi kuyanyanyisa njengoba ngisho nje angazi ngikuze futhi ubumnandi angazi ngichame mina isikhini ngoba ngisuke ngijahe vele imali yami singakumina sengijaha ukuhamba ngobhema angikho kuyena sometimes isandla suke sesila awu manje ngichabo awuzongitshela vele wami umzimba mina futhi engigolozayo njengoba ngizicrash sometimes ezinye izikhe siyalwa nazo akwazi ungitshela ukuthi uzoqeda ngesikhathi sakhe bese ngikhathela angisamfuni ngiyahamba usiyashaya kumuntu ngoba akachamanga sengiyamboma umlomo anginendaba ngiyahamba nomlomo wami owami umzimba sengiyalimala naye yakhe nje imali naye yakhe imali kuyaliwa nje nginepati futhi mina nalokho wanguthi umuntu akaqedi kuwo engeke ngiqedise ilama long distance ngoba akhokha kahle bayashesha ukuchama bakhokha malini 150 short time 5 minutes elifaka usechama yini akafani nalabo sigedlemba labo amazulu la amapulukwane abesuthu labo umvenda bashesha kabi uchama lento ukuthi bana tethe zangaka ayikho lonto khona engaka ngase le ndiya kodwa kuyizayiza lisuka le eLimpopo bakhokha kahle akuthenga ukudla kusuka uthanje eLimpopo noCicitani i-condom iqeke condom kodwa izayiza lisuka eLimpopo le kokhile hayi lo hayi sohlala kahle nje ozachame uchama kahle lo ngicela ngo50 rand uzongitshela ngo100 isikhathini samanje ekubene zodwa ukhiphe imali uzodonsa koha ulong distance ngcono kuba sigedlemba lo mtatsheni ulong distance walimqala ku150 200 manje uyakwazi ukucalculate umbuko ukuthi usigedlemba lo lawo matraka amade amatent ibolo nabanemali basuka kuthi bashesha futhi ukuqeda bashesha futhi basaba so bephuthuma ukuthi ikhamera ingasho ngabacephi yabo nje basaba nje bona sebusuku phela abantu bazongena igebengu la mhlawumbe abazi bahambile bona ikona bephethe kahle beyiphatha kahle thina laba ngakithi bayazithaya sidodolese engqondo uzohlala kuze ukuthi ufuna ukuchama kodwa ngingachama uzwe pipi ukuthi itsha buye uthi hawu uzwe khona ngiqhaka uzawu sichamela sichaya ngachama abesaqhubeka uthi noyizwa lapha emlomeni wayo condom khona iconsi kodwa iconsile yabona lo ngesiyalwa ngiyasaqeda kwakona ngone kwaleyo umili le emanzi maseni mina ngingemanzi itafaziswa yini vela tafazela nje hayi condom phela amafutha awu lawa amafutha amhlophe noma cream white noma bovu khona nabachama amagazi lento ucabanga ukuthi neqhumela kwena ngalo 50 rand imali inibhokisi imali isidumbu suka la siye eJolbet khona balana ngo100 condom engekho usubona yena ukuthi ngiyobhema wena thathe lo lali naye uyazi ukuthi yini lephuma lapha kuyena ngoba usungaboni awazi ngithi ingane zakho usazithanda futhi awuzazithandi kwawena imbala uzithandi ubuhlungu ungakazi ulale ngisho nobaba bomntwana wakho ngaphandle kwecondom zisuka nje usobe uqula umuntu awumazi nokumazi nizobhuka nje condom hayi condom angifuni noma tracking hayi lungile lethi ha 50 rand uthenga amaphilisi basho njalo labo sisi
awuklina basemedeni awuklina umuntu ungamizi 50 rand wami 150 wami 50 rand 200 singcharge 250 rand wamaphilisi 150 wakhe bese ngibuza awuzibuza ngani ngesikhathi usuka lapho ke Albert Park eMastebisi imalini esufile isidumbu siyale emzini emakhazini kusuka emakhazini la uyakini malini 50 rand fela u50 ibhokisi limalini ubazo ozothenga lelo bhokisi uhulumeni uyaziwa nje ukuthi wakuphi kini nako kuyangcwatshwa uhulumeni phela ukhona nje wakho awusuthwesa uma wakho indleko nomakhelwane bangahlangene ngento ubona umdala ukuthi ayisili ngisho ukuthi ngithanda imali kanjani ngeke ngaphandle kokonto lo ngabona ubaba wempethu engangahambe naye wakhumula iphampazi lapha ePriya Center ilela flat ini Pullman flat lapha ebhuke khona wathi ngicela umqaqo ngagcina ngomqaqo ngithi mina kushuswe igagela kwathi fihle impethu ngaphuma ngibaleka ngehla amastepisi ayiyeka la uthenga umahotshana umuntu egula walala pheka phezulu wathi qala wathi nginika imali ngo-1000 yakwazi ukuthula nempihlo sokupha lo 1000 ukuthula nje bese ubona nje into esabisayo ngicela nokubona into oyibonayo nje kanti sesiswile ngayo esabisayo ungamemezi ungasabi ungcono uthula ubambe la uze kumina ungikhombise ngiphinda ngikuphe elinye 1000 futhi ngaso wacela ungithume eshaweni wasicela ngimthethelani ithawulo ngimmanzisele ithawulo khona ezosulubuso ngithe ngihambe ngeshaweni ngabuselele phezu kombhede ngibona ngalutho eshaweni sesicela ngoluwasha usinki ngazi kusathi ngilimanzisele ngilimanzi kancane kuyashisa ufuna nje lo ngalimanzisa kwashintsha amanzi kwangasayigazi ngathi nithawula lakhe laliphiki linjani ngayakuyena linjalo ngalithi linegazi ngilivova wathi naye wanginikeza leyo 1000 lo baba salidlala la emakhalathini nabangani bami umbuzo uthi ubukeka umuntu ocelile lo muntu noma noma Mercedes yakhe imoto intsha ngathi intsha kodwa ibindala bayabhonwa nje impela ipolishiwe nje kodwa manje umdala lo baba shopha amasuti nothayi noma nezibuko amadimasi ubolile la phansi la phampasi usolivula yalishintsha umfake futhi uphihlike impethu nje ziphume pipini iphuma langa embobela Bosch bona ngesikhathi uwiper la yaphuma zona asishutheke iphampazi khona kunjalo akunika ama-gloves phela yena akazokulala noma athini ulokhu kuthinta igqayi kuphela nali-1000 lakho sewukudelisa enhliziyo lokhu kuthinta nje kuphela wena kwa umsebenzi wakho umshintshe iphampazi phela endaweni ney'mpethu ukuthula kwakho futhi ungamemezi uthi uyimpethu elinye 2000 ubuya nawo lapha ePriya Center ungafisa bekusize ngani abantu ngifisa mina bangisize ukuthi ngisuke bangani ababhemayo khona ngizokwazi ukuthi ngiyeke nami drugs ngimdala nengingaka 42 years ingane yami le ndala ngiyifundisana qede kahle esikoleni akazi fail lokazalo mina lezongithola ukuthi ngoba uzogcina ekutholile lokho uzohamba khambe angithola ukuthi ngiyabhema kokwamanje bengakazi ukuthi ugwayibo azi insango uyazi ngamtshela abantu bakhe kodwa i-drugs uzogcina azi lapho ngifundisa iningane igcineni ukuthi nayo bese ngifile mhlawumbe khulu wayemazi belayimazi mkhulu kho anti hayi akho malume la ekhaya ikwazi njengoba ineminyaka 22 yagcina iminyaka 22 2 years uzinhle ngiyisa kubo njengoba ina-22 akakwazi hlezi ethi uphupha inyoka wazi wayilengisa kabili umntanami before eqeda esikoleni last year kade seyilengise kabili wafika u-anti wakhe la ezongilanda wafuna ungitshela lokhu ethi uphupha isangoma ukhulu nje
oyimbozile egaxa inyoka emgaxa yena inyoka isangoma nje sesigugile siyisalukwazi simgaxa yena la emahlombe inyoka eyinkwe besilithi lami mina akusiyimali uma akamazi teke uzobuza kanjani ingane ukube amazi uma ngabe mhlawumbe uthi mayembona abona ukuthi uyena kumele ke hambe umbona anti wakho amkhombisa sitho samkhombisa isithombe wathi ucishe efane nalokhulu lo ngimphuphayo futhi phela kungenzeka ukuthi uyakuzala lo mama makonjalo maningi amathuba ukuthi uyakuzala ngoba sambuza lapho izinto zathi ngazi anti wakho akumseshi ngalesithombe sama wamseshi wathi hayi uthi ucishe afane kodwa akusiyena ucishe afane naye lokhulu naye lo amphishana kodwa kusiyena lo mina ngisola ukhuluma kama mhlawumbe inkinga nje wena unalo igazi labo laba bantu mayekuthi akakuzali lo mama wethu usolutha akakuzali uma wakho noma mhlawumbe mhlawumbe usashona mhlawumbe uyemfishane i-deep le ndaba le bangaka abantu okwalala nabo ngosuku ekudayiseni inamba nje eningi enkulu mina njengoba sengimdala nje manje cha nje empilweni yakho yonke empilweni yami hayi aningi sengisho nje ngosuku olulodwa ukuthi ngalolu suku mhlawumbe ngalala nabantu abawu-10 hayi angakaze ngifike ngisho ku-5 yabona sezi-4 angisafuni ngiyahamba ngoba u-3 sengimyanye omunye ngize ngikhale ngisho ukhala inyembezi angathi kubuhlungu kanti cha ngivele ngibone sengathi lo wababa loya ngoba sometimes isikheni sesicama omunye ubamba la asibeke phezulu ubambelela la mahlombe kuwena esimino yakhe ibe la kungasi uyaqhinya esimase ngiyamsusa-ke mina ngimdudule ngiyekise ngacamile ngoba ngivele ngikhumbule loya baba naye wekade ngibambe ngiqala kuze kwazi ukuthi itotozi lingene akade ngingene wangikhinya ngathula-ke oselifaka wachama nina bendlondleni ophapha ekhanda kamenza indaba lo nto omemeza athi yakhalela lisigula likaJama lichithekile awu nina besilo bafowethu ngakhona ongaba usizo kule nkinga esibhekene nayo kule episode yanamhlanje bafowethu sicela phakamise isandla sicela vele angishayela ucingo sizokwazi ukuthi silekelele ukuthi eJerusalem angazi noma babathatha nabesifazane ngizongifonele nomfundisi lapha emaphumulo ngiyatheli enkulu le edinga thina njengesizwe ukuthi siyisukumele ke siqophe umlando futhi baningi abantu eniqophe ngabo umlando ngaphansi kwe-MPTV1 abaphumile ezidakamizweni abaphila impilo eqondile njengamanje siyacela abafowethu nawo omunye umlando odinga ukuqoshwa isizwe njengoba ngeke ngisho-ke mina ukuthi mina umuntu uma esesindile ngeke ngibonge nina isikhathi futhi lapho khona kumele sizame ukulwa lempi esibhekene nayo namhlanje ongakwazi ukuthi asize useyokwazi ukuthi angishayele enambeni yami 081 513 5606 or angiwhatsapp kuyo ngiyayiphinda 081 513 5606 inamba leyo uzongishayela kuyo noma ungiwhatsapp kuyo usizo utholakele yena esokwazi ukuthi sisize yena endabeni lohambo lempilo yakhe ngakho konke sekukhulumile sizama ukuthi impilo yakhe siyiqoqe siyibuyisele esimeni ngoba ukuthi khona indawo angahlala kuyona into nje kumele sidile nayo izona zonke lezi inkinga abhekene nazo ukuthola izingane zakhe ukuthola uma wakhe amtshela iqiniso ngobaba wakhe ngesibongo sakhe ngomama wakhe wangempela ukuze zonke izinto ezizokwenzeka ngendlela right usisi impilo yakhe ibuyele esimeni igama lami nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwana ngoma esigodini sabha umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala kuba ingxenye ohlelo lethu oluchungechunge le how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 ngakho ke mina sengincenga manje ngisho ugcina lo mengiyophanda fanele ngibuye nalesinkwa njalo mina ngisabi nebhosi mani le ntombi umngane wami engihlala nayo manje ngibe ne-50 rand wale drugs nengabe ngingayitholanga akangivulele iminyango
ugcina hlezi uvaliwe kwakhe hlele kucela amantombazane light alithoni no uma ngabe ngenayo imali yokubhema mina uzangiphume ngami ngokalapha masini khona ngizokwazi ukuthi sihlanganisele sibheme no noma ngithi mina ngilifuna azogcina uzophuma kanjani ungabhemanga kuzolunga yehlisa umoya MPTV1 ikhonela zona izimo njengalezo isungulelwe malungana ngqo nempilo yomuntu ohlala emgaqweni udaba lakho ngicabanga ukuthi bazolisukumela ababukeli beMPTV1 ngiyabonga kakhulu